ubona ukuthi mawufika emzini wabantu hayi ubona ukuthi mawufika emzini wabantu mhlawumbe uthola ukuthi ufica umuntu oyedwa ne but uyazi ukuthi baseza nalabo abanye ehlisa umoya manje kumele ufike uthini uthi sanibona uthi sawubona yedwa sifike ufica ubani ufica yedwa sawubona How Angel sisi ngiya decline nje decline ay shame mfoshona labantu bayathuka nje ngigcine nini ngoba live ikhona imfundo but ithini imali uyaphi nemfundo hayibo mfethu ihlangalele into ewiyedi kanjani so apply ukufunda iwisa ne apply ukuqhubeka ne-IT like ukwenza advance bas manje inkinga u-advance like angithi fanele u-apply izinto ezu-4 or 3 so ngi-apply i-IT ne-law ne-environmental health le bayenqaba le okuyiyona le engifuna advance bangifuna ungiqalise entsha bezisebenze banginika ne-offer yo Tengizoyithini le? Sure sister kibatla 2.8 auto double cab Hilux. Take my number we Ronza. Take my number, send me WhatsApp. I will send you the pictures, we will talk. But sinayo nansi. Komidli body, lindi kumanzi phansi. Komidli body. Take my number, that's my number I use on WhatsApp. Just send me a message on WhatsApp and I will assist you accordingly. Buka ma-reel Facebook angikaze ngawabuka lokho ngaba khona emhlabeni. Kumanzi phansi, komidli. Ngicela ngaba we guys. Bantu bangayi-25, yey, anizeli nizothenga imoto ngocash kusasa. Ithi nihola kusasa. I have 600 credit score and I want an motor. Angazi awuzame mhlawumbe ukuthi ama account akho akhokhele in time like mhlawumbe mawukuthi ama account akho akhokhela mhla ka1 zama ukukhokhela mhla ka29 mhla ka30 ukho mhla ka1 zama ukukhokhela mhla ka30 mhla ka31 uzama ukukhuphula credit score because credit score yethu la ekhaya kumele ibe u6 credit score yakho to qualify for ekhaya la ekhaya kumele ibe u615 Yezo into engishoyo 615 i-credit score requirement. Kombe uyeza today at duty. Uba. Ayikusho. Oh, ubona ngani? Ngavela la. Velile. Kancane. Yebo. Oh, sengiyaxakeka phela ukuthi hayibo bani manje e-duty. Kumanzi phansi. Yebo. Haw. Yebo. Wena umhlala nabantu abampofu ugcina usuba. Siyaphila njani? Buka manje ngihlapha kanjani? Just kwenzakalani? Kwenzakalani ma Ihandey. Oh, ufuna ihandey. Nikuphi njengamanje? Am I? Awubhala 190 KE Masinga Road kwi-location. How can a self-employed person go about getting a car? If you're self-employed, yes, man ngafika nje la before 5. You can get a car because we use a bank statement akho in order to check if you can afford to get a car. So you can take my number, ungisendele message WhatsApp and then I will assist you accordingly. Ungisendele ID, ungisendele license, ungisendele bank statement ka 6 months. If you're self-employed, I need a 6 months bank statement in order to be able to check. I-live location yenu on WhatsApp. Bese nilandela le location ka 190 KE Masinga Road. Yes. All right. Uphila sande uzoyibingelela yena shame. Awuthi ngikublock, awuthi ngikwenzela into enkulu empilweni yakho. Hayibo. Ikublock nje. I don't have a license mara nginayo. Woza. Thatha inamba yami uzothatha imoto yakho.
Yabo umuntu osuke ethenga imoto ngecash, guys, ama T's and C's, terms and conditions are not the same. Umuntu othenga imoto ngocash uyakwazi nje ukuthenga imoto athole noma uba ukuthi abe nominated driver wakhe yabo. But if you financing the car, like udinga car finance from bank, strict kumele kube umzali wakho. Need to have a South African bank in order to purchase a car from us. You need to have a South African bank. Because even if you are a person who's working overseas, kumele kube ukuthi at least unayo ibhenki la South Africa la ufaka khona imali. Sengifona emsakazweni bachazela udaba lami. The time is now 7:30. And for now, one thing, Cape Town, South Africa. Yes, yes, sir. The time is now man. How kwenze njani manje? Stay. Shengethwa hi now turn hi. Uthi hi. Hello. Angithi ngicabanga ukuthi uSheng uzohlekani ngoba phela manje anithengi imoto. Guys, uzohleka nje. Sidayisa imoto thina la. Asidlali. Malini installment for i20. i20 umalini 249,990. Installment yakho it's plus or minus 5,000 mama. Estimates. Yabo le ma figures enginikeza wona guys, it's an estimation because mina I can never give you a accurate amount. Ubingelela uShenge mina. Hawu nokulunga yangiphosisela chomi ngathi ngishilo uthi hi. Ethi avothe ngisokela. Angina salary ngithola i-allowance. Do you get it every month? If you get it every month, then uzongisendela i-payslip i-bank statement. Bank statement la 6 months usend i-ID, usend i-license. Usho uthi phela sande ngifuna imoto ewukuthi. Chazela ke. If ukuthi uyithola every month like ayikho inyanga isikiphekayo khona. Okay. Yes, you just send me your ID, your license, and your 6 months bank statement. My number is pinned. It's 071 006 6001. Hey, mahla mantombazane. Hey. Umuntu semane uyaphila phela. Kodwa nje hey. Iningaba ngasekho. Kona abanye abadeservayo ukuba khona. Shuse nawe akahambi manje usazolinda ama customer. Abangazi kahle laba mina. Sina sothi kushaya u5. Kothi kushaya u5 sibe sisukuma sihamba wena uyobusahleli. Do you guys deliver in halfway forwards? Yes, we do. We deliver all over South Africa. As long as you're in South Africa, whether you want us to deliver to you eKhayagini or you want us to deliver to any of our partnerships, dealerships, then definitely we can do that. If it's a Potchefstroom, it's now halfway. It's a Potchefstroom, we can deliver it for you in Potchefstroom. If you are in Empangeni, we have halfway in Zululand, you know. So we definitely do that. If go to send aweni la esinganayo khona sister brand, then we deliver it for you eKhagini. Akulaleki after ngilapho izolo to check umoto. Ha kodwa uzanga awicheckanga kimi. Mihlola. Hayi kulungile. Makuyintando yakho ke somandla. The man had been secretly Konke kwenzeka empilweni zethu. Siyabonga we-Charlotte. He prepared to showcase his knife skills, but to everyone's surprise, he was met with skepticism from everyone. Yayihalela lento salmon. Are you But telling me that you know how to iyabiza. portion out exactly 250 grams of salmon with your magical hobo 6 It's cents? very expensive. If you think Ada gave your Sometimes, yeah. said about on the street, Ushenge guys uthe namhlanje akaze DUT. He's not coming to DUT. dogging us already. He has a customer. The goddamn king of cooking. If Ada didn't like He has a customer now that's coming here at the dealership.
So it's probably gonna take a very long time. Shiya lento yokudayisa izimoto yo record. Khuleka. Isebenzela kuphi nendawo? We are in KZN, Durban Central, opposite Mashureng, ngase McDonald's, YMCA, 190 KE Masingarun. Ngiyayihalela but ngisaba isikolo my credit score. How ma wetobza? Your credit score yakho, it's exactly when I thought you can even get a lower installment because your credit score is good. Hopefully your credit profile is also good, but our requirements for a credit score, it needs to be 615. So since ayakho is 658, right impela. Yekela ukusaba mfethu yekuvalo. Uvalo kumele ngabe unalo manje lokuthi usuzoyilanda imoto yakho. So thatha inamba yami ungisendele imessage usho ukuthi ufuna iphi imoto uzolanda imoto yakho. Mawukuthi nje azikho inkingi ya afforda. If ukuthi uyasebenza kumele ukubuthi uhola imali more than 7.5 after deductions. My credit score is 508. Asizama ukukhuphula kancane busa sizama ukukhuphula. Mawukuthi unawo ama account aseyitolo zama ukukhokha isikhathi singakashayi khona yonke into yakho izolunga. Balong $1. Now, before we done. Leyo ndlebe asifuni ukuyibona. Hayibo. Ha? Ngifuna ukuthengela umkami. Uyakwazi ukumthengela umkakho, akunankinga. You can buy for her. Mhlambe into engingaku-advise ukuthi uyenze yabo since uthi usemusha esihla kephi yini kanjani ekushayeleni ungamtholela ama driving lessons before umthengele imoto mhlambe like for a week abe efunda ukudrive ebejwayele uzobe se right by the time you get the car. And then ke if usabela ukuthi emgaqweni mhlawumbe ngamfakela uL lapha ngemumva so that the other drivers can be a bit patient with her. But it's very easy to get used to driving. You just have to do it frequently. Like if ungathiwa nje nawe uyamjwayeza umdrive every day uzoba right. Uzoba right. So you can just take my number. Simtholela umami omoda. Alikho imama elingayideserve omoda iphuma kumuntu walo. So nje asitholeleni imama lethi omoda. Awuthanda ukuzizwa ucula. Thina sikulalele thina kodwa. Kodwa vele mbona ivideo enezilaka uthi. Hayibo lo baba. Do you guys have iTiguan lapho? Yes, we do. Sina iTiguan mama. Yango 2023. 2023, 2024. Tiguan. Yemhlophe le ehambo amani demo amani. Namasipho. Number you check out. Le hambo amani. Go and check it. You don't consume your own products. What is that? We do have Tiguan. It's just that I'm not sure which year model it is, but we do have it. It's a demo at the moment. It's going for 444,900. Uzokhala usize you got a crush. I have a crush. Yini lento eshoyo? Bine crush ngithatha up manje. Lamanise manje phela sandu semdala uyikho. Woo! I would rather die. Oh, Jesus. Yo. Aniwi umuntu kwazi. Guys, kulabo bangisendela ama-message. Ama-message WhatsApp ngiyabonga kakhulu, ngiyabona ama-documents. Nikhululeke nje mina ngizonisiza. Wangoku masiqeda nje kulo live ngisiza nini. Do you know why airplanes can actually fly? A lot of people think planes take off because their wheels speed up.
But that's not how it works. Airplane wheels don't have any power at all. They need a tug vehicle just to get to the starting point of the runway. So how does a plane really take off? The real hero is the thrust produced by its engines. When the pilot pushes the throttle forward, a massive stream of hot, high-pressure gas blasts out from the back of the engines. That backward jet of air creates forward thrust. Meanwhile, the big fan... Guys, Nina, I always feel like asking this question, ne? To those people who are saying, guys, Nina, nihlezi ni happy. Like when nje personally uhlezi uhappy when mina nge-afford imoto kodwa license nayo bobo nedatha shambi. Tell me Toyota Vitz lithini ixabiso? Toyota Vitz 179,990 179,990 205,990 ya depend ukuthi ufuna yipi model nokuthi ufuna automatic noma ufuna manual. But take my number mawufuna ukuyithenga ngempela. Ngisho usinina nihlezi ni happy like akwenzeki nje uzizwe ngathi ukhathele ngathi nje ungathula. So nimubona ushenge ethule ku wrong ngoba wena uthuli. Cha wena umfana ngempela uvela ubuka into engasile nje. Ushumthini manje? I'm sure nje nentombi yakhe iyabhoreka. Mibuka uTikTok wakho. Iyabhora phela lento oyibukayo, ayibo. Ayifutheke. Nivele nibuka into engasile nje, nibuka abantu kusile phela kithi. Abantu besika ama watermelon. Yini? Wayengathi uyahlupha. Umuhle phela Sandi kuyabonga. Babuka nacabanga bonke engisenginothisi lento ukuthi kushuthi into yabo. Bavele babuka izinto ezibhorayo. Ufuna sibukeni? Ha mfethu sibuka nje. Noma umuntu ethi uyakukhombisa into ehlekisayo uyibona ukuthi hawu yazi yangahlekisa ke lento. I want a car. Take my number. Siyabonga bheka, take my number. My number is pinned. Send me a message on WhatsApp. Tell me which car you want and then we can continue working. Just take my number and we will talk. Or send me your number. DM me your number. I will call you. I just saw a video. It's we are bored. TikTok umuntu esilisa uyabhora ngempela. Anini ufuna sibukeni? Izinto ezihlekisayo like hello. Sungavela uzobuka plus bayathanda ukubuka yabo lawa amakati lawa. Yabo njengamanje ngibuka ibhano liyasuka. Ngisho sound yakhona nje yini le? Gege ngamane ningishaye. Guys, abafuna imoto njalo abafuna imoto, there's my number. If you're looking to buy a car, we have all car brands. We sell pre-owned cars, we sell brand new cars, we sell demo, we also do a trade-in. So if you have a car and you would like to upgrade or you'd like to downgrade, take my number and I will assist you accordingly. As for nuke ophuza. Why ngathi uyahlupha? Yasebenza this weekend. So besihleli The view is sounding when Zama told me we ikhona ekhokha u1.5 lotho dadwethu ayikho ngaphandle uma ungathatha i-Ethos uthatha i-Ethos ujike futhi nakhona u-add deposit mhlawumbe ka100k asuke kakhulu mshu. Ngiyabonga noSipho asuke kakhulu mshu. Uthi nje bubububu. Jalo. Hawu mfethu wena ikhona imoto ngo1.5 hey Chuthi ngabe ufuna ukuthola iscraper sokugcina ingayithola yini Suzuki Fronx ngolutho not ngo4.5 ukuyithola ungayithola but hayi ngo4.5
ungayithola hlampe ngo 5.5 kuya ku 6 depending on the price of that specific one that we get. 5.5 noma 6,000 futhi nakhona noma 6.5. Iyeza ifestive ngizohamba ngani. Kusho usungaphephela khona ebhayisikilini dadewethu. Kodwa usho sinalangazi ngoba phela ibhayisikili lu 4.5. Angazi ngoba phela nebhayisikili lu 4.5 cash. I-Creta imalini? I-Creta iwu-259,990. 259,990 iwu-automatic inama-leather seats. Kuleka kuyanyiwa kakhulu. 249,990 ungakhokha malini kuyona? Hawu. Na. Naphethe shlenge. Mana phela ngumbulo ophekayo. 249,990 i-Creta. So you're gonna pay 5.5, around 5.5. I love the Grand i10. We do have a Grand i10. The cash price is 199,990. So you're gonna pay about 4 to 4.5. Ihola 13k ngifuna i-GWM Super. I-GWM Super Luxury konje imalini cash price yakhe 450 something. Kusho ukuthi your monthly installments is 7.5 to 8k. And the one we had on the floor is sold, but I can always get you another one. But le ngayiposta gone. Yabo la ekhaya imoto mawuyifuna serious kumele ngisime ngiyiposta uyithathe. Ngoba once walinda izinsuku it's over. The selling price akona it's 199,990. Ehlembolo qhamba manje. When guys ukuhlamba ngithethe mina ngithethe ipoverty but mayithethe mntaka banezulayo Sheke nesicebo. People who summit Mount Everest, I don't get it. I'm so sorry. Because why would you pay thousands of dollars? I know it's your money, but why would you pay thousands of dollars to go climb a mountain that is excruciating at best and deadly at worst? Why would you do that? Cherry Tiggo 4 Pro. But should anything happen there, you're gonna notify. Cherry Tiggo 4 Pro is 290,990. We do have it. 290,990. They qualify. I wouldn't know if you qualify because they need to check your credit score. They need to check your pay slips, the amounts you get, the affordability, your spending, how you spend your money. So if mali yakho usebenzisile yonke, if are you still gonna be left with money to pay for the car? So that's the only way I can know. But just by you telling me your salary, I can't really tell you. Nangu sisethi zamani ikhathi lakho lizohlala kuyena kuwena. Hayi bafisa ngamane nithi ngiyigwala. Hayi lenyoko ekuthiwa imamba, yabo imamba lemnyama. Uthi Angisoze ngadlalela lenyoko. Nje uyibona iqhuma nje nje. shadile. Uyibona wazi ukumisa ikhanda kanje. Uyakuthiwa wazi ukumisa ikhanda lingale nawe kwi-height. So ngathi ngiyishayelana. Mase nje kuthiwa ngiyavuswa kuthiwa hamba ushaya inyoka na inyoka mina ngingabaleka nababalekayo. Nje lokhu ngibona ngiriska ngempilo yami. Khona inyoka engayishaya lezi ngiyibonayo inyoka zala emagcikini lezi ebheda kodwa inyoka engaka nje mawuthi uyavuka endlini uthatha induku yoshaya lento ufane ukuthatha isibhamu yomaphakathi nomgwaqo uthi uvime imoto emali phela lento yabo so phakathi kokufa. Guys, sasibhekile emsebenzini. Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50 per person. That's £200 off for a family of 4. We've got millions of free child place holidays available with 22 kilograms of baggage included. But now, How bamfaka ebhodleleni nje? Ubani kulona? Guys, baba yini yazi sesiyahamba siphumile thina emsebenzini manje. Yebo. Kona kushani? Siphumile emerekweni, siphumile. Siphumile emerekweni siyatsamaya. We are going home now. It's home time now, guys.
nazi imoto ohamba ngeenyawo usho ukuthi uyathanda lo befuna iGWM nayo but it is sold. It even has a number plate now because it's sold. It is sold. If you're looking for a car, just contact me. Here are cars. Nazi imoto guys, nazi imoto. So ke onganayo imoto kusho ukuthi ngoba uyathanda hey. Ingoba uyathanda hey. Asazi ongakaphumi thina siphumile manje. Jaba. Yazi ngicabanga ngingayithola isalon engangiqaqa le nto le manje. Ngizoyithola kephi Chom? Isho phela ukuthi ngizoyithola kephi. Otherwise ngizoqaqa endlini mina. And kuzoba inkinga mengiqaqa endlini. But ngeke. Ikhona iBMW Skyfish. No, don't have it. Don't have it, darling. But inkinga phela mina guys ngine afro nje senikhohliwe. So mangiqaqa endlini ngizoyenza njani? Sizofika sase emsebenzini kuvelaphi. Yo ngiya-announce ke. Chomi. Ngiyoqaqa endlini. So kusasa mangifika nguvelaphi wonke umuntu anaka indaba zakhe. I-vlog yani Chom? Oh ya vlogger. Chom phela mina ngiqaqa ikhanda ngibona ukuthi njani. Out of all the days, who are for Saturday? But inkinga Saturday yabona I might be going home or either I might be going home or Unano is coming here and to take Unano for the shoot ekuseni. Damn! Come on, Joe. Oh, damn. Forget Isikhathi sokudlala. You have time for games, okay? Qaqa esalon yipi isaloni? Lulama. Oh ngifuna yona isalon esavuliwe njengamanje. Ekwaziyo kodwa ukuwasha iafro. Aze ngithola umuntu ozowasha inwele zami zishiqeke zithi. Woza ngikuqaqe Chomi. Ukephi? Oh. Thabise ngimulawa. Izongiphinda ke lento ukuthi ngisale ngedwa la emsebenzini. Hawu noma kwenze njani wangahamba wena? Kwenze njani wangahambi? Angiphela ngithanda Joe. Cha phela ngisho khona lokho ukuthi mau driver Chomi khona la uhamba khona early. Uhamba late mau driver wena. But monga drive. Oh, no ukuthi ngincane ukuthi ngizohlala ngathi. Usabuthi uzohlala wenzeni? Yabo ukuthi usefikile mina ngingakho ukuthi outside. I see your skin. You feel? Oh, actually ayikho. Oh my god. You feels. Today ni live nonke kanjani manje? Hayibo mina kwenziwe njani ngani? Inkophe zami seziyaphuma shame. Buka this side. Noma nginamathisela phela. Ngiklu. Serious because about this weekend I can't do maintenance. Umuntu okhumbuza mina Sizonamathisela.
I can't do maintenance this weekend, Shem. Thank you for the free advice. Hey, ngabe sengitheni wenqo. Ngik-advise ngokuthini Chom? Ngibuza Chom ukuthi utheni. Nami yikho sengibuza ukuthi ngitheni. Hey, wenqo. Hey. Ngitheni? Kaze ngayisola. Mhlawumbe nje ngisho into wrong. Because angikhumbuli. Na kuthiwa hi magcabasha bafuna ukunika imali. Yebo sanibona Thandazana